lento yangilimaza kakhulu. Mangithi ngiyathola ngibuyela kumniniyo, umnini wagcina sengicacisela egcineni ukuthi cha lesi sithwalo ukusebenza kwaso sisebenza ngokuthi fela ulale nomuntu wesifazane njalo nje ukuze sisebenze lento ukuze iphakame fela ulale nomuntu wesifazane. Manje lento yangiconfusa ngalendlela ukuthi sengigcina sengilala nanoma ngane ngoba sengisaba ngisho nokuhlala nezingane zami ukuthi izingane zami zamantombazane ngihlale nazo ngoba once ngabhekana nomuntu wesifazane and izingane zami izithanda nokungaka once lento yaphakama ekumina emzimbeni noma le nduku ekuyiyona engisebenzisayo yathi yaphakama ivele ifuna ukusebenza manje ngabothi ingane zami isembozini manje ngicina sengithatha ngisho nanohlanya ngicina sengithatha nomuntu nje ongacacile ukuthi ngathiwa mina myself okunembobo nje ngicina nje sengibothi nami ukuze phela ngicine ngiphila lempilo kodwa manje ngagcina sengibona egcinene no lento ayizukunisa ndawo ngendlela esebenza ngayo kwayimina iyangehlisa ngisho emzimbeni. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula isitofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600, uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Nilabakashana kamenzi apho zomlaza ngameva nenabendlodle nophapha ekhanda sibingelele kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi niyaphila nikahle eNingizimu Afrika yonkana. Nganza kwethu kuyintokozo kakhulu hlale sinani njalo la kwizimpande zama-Afrika. La sikhuluma khona ke ngento ezithinta isithwalo nokunye kuyale igama lami ngoKing Sicaka ngolapha kaloku abangaziyo bathi yinqunso labathole kanzima uNtombi zamaOvis yamchizela. Asingeneke ohlelweni sizwe ukuthi osizena so namhlanje ubhuti oseduze kwami uze nasiphi na. Mfowethu sawubona. Sanibonani njani? Ninjani ongana kwethu? Siyaphila. Hayi sikhona thina ubani lo? Uxolani lona wakwaMthembu. Ngana kwethu. Mvelasi ake sizwe mhlawumbe ukuthi yini Mvelase lapha? Nginenkinga sengithi nami ake ngithinte abantu abafana njengani nikwazi ukungilamulela ngoba ngisazi vele ngenze njani. Lento isinqala isikhathi sinesikhathi eside and ngiyabona ukuthi izogcina sengene enkingeni eziningi kakhulu. Cha la nginenkinga la kukho kwaba khona inkinga eyake yenzeka ke ekhaya ngisakhula ukukhula ke sakhula nje kahle umuntu efunda iprimary sakhula saze sabadala saqeda umuntu wasebenza kuphilwa nje kahle ekhaya kukhona zonke izinto singaswelele ukuthi inkinga yabala sekhamba abazali makhamba abazali shothi abazali nabo nendlela babezama ngayo impilo nathi sabona sebengasekho nathi sizama indlela zokuthi sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo kuphileke masizwa nathi sibona izinto ezenzakalayo ukuthi hayi singakhona ukuphila ngoba ngathi mangiqeda isikole ngazama ukuthola imisebenzi econtrakini ngangena econtrakini ngasebenza kwaba nalokho ukuthi imisebenzi iyaphela nokungena ukuthi kwawazana nobani. So manje ekhaya kwakade khona i-tuck shop kune-tuck shop ekhaya kunetekisi so lezi zinto abazali mabehamba zathanda ukuleka ukuthi ikwazi iqhubeke isebenza. So ekuhambeni kwesikhathi malokho ngizama imali ngagcina sengizama imali ukuthi hayi ukuze ngiqhubeke nempilo ngiphile nami njengabanye abantu nami ngifisa ukuba nempilo e-right abazali sebengasekho ukuze ngikhulise izingane zakwethu ngazama ukuthi nami ake ngiphume ke ngiyofuna nami ngithathe lento ngibone ukuthi ngingakwazi ukuphila. Hayi kwahamba ngayithola into cha ya right ngalendlela le ngibona ukuthi hayi iyasebenza kanti lento khona la engingatholanga khona kahle ukuthi ukusebenza kwayo kukhona la izohamba igcina isingishayisa khona ngempela ngoba ngathi mangigcina sengithola ngagcina sekufanele ukuthi manje ekusebenzeni kwayo fanele ngigcine njalo ngilala nomuntu wesifazane ngisho ongasesiye nowami ngoba kwazi kwaphoqana sekutheni ukuthi ngigcine sengigcina sengilala nodadewabo kamakoti wami sengimshiya mawukuthi naye akekho sengilala nabantu abaseceleni sengigcina sengithenga
lento yangilimaza kakhulu. Uma ngithi ngiyathola ngibuyela kumniniyo, umniniyo wagcina sengicacisele egcineni ukuthi cha lesi sithwalo ukusebenza kwazo sisebenza ngokuthi fela ulale nomuntu wesifazane njalo nje ukuze sisebenze lento ukuze iphakame fela ulale nomuntu wesifazane. Manje lento yangiconfusa ngalendlela ukuthi sengigcina sengilala nanoma ngane ngoba sengisaba ngisho nokuhlala nezingane zami ukuthi izingane zami zamantombazane ngihlale nazo ngoba once ngabhekana nomuntu wesifazane and izingane zami izithanda nokungaka once lento yaphakama ekumina emzimbeni noma lendu kwekuyiyona engisebenzisayo yathi yaphakama ivele ifuna ukusebenza manje ngabothi izingane zami isembozini manje ngicina sengithatha ngisho nanohlanya ngicina sengithatha nomuntu nje ongacacile ukuthi ngathiwa mina myself okunembobo nje ngicina nje sengibothi nami ukuze phela ngicine ngiphila lempilo kodwa manje ngagcina sengibona egcineni no lento ayizukunisa ndawo ngendlela esebenza ngayo kwayimina iyangehlisa ngisho emzimbeni. Mana ke bhuti ngithatha ungibeke mhlawumbe ngi-understand bese sidazi ngoba nami ngiyafuna ukuhamba nawe. Lento ngesikhathi uyilanda wawufuna ukuphakamisa kuliphi ibhizinisi? Kahle kahle uyilanda kwami ngangifuna ukuthi just ukuthi lesi sitolo sasekhaya siqhubeke sibe nabantu. Oh yeah. Ngoba kukhona nanetekisi ekhaya nalo likwazi ukuthi lisebenze but ngendlela esasenza ngaso isitolo ngabona kodwa manje sesiphelelwa amandla kwayisona manje ngingasaqondi ukuthi kahle kahle kanti yini befanele ngiyenze kulesi sithwalo la sengithola khona sengibuyele emuva kumninisi ukuthi cha kahle kahle uze lento isebenze nangu 1 no 2 efile ngiwenze fanele mina njalo daily mhlambe noma ka5 ngosuku abantu abahlukene ukuze ngikwazi ukuthi lento besiyaphakama manje sengigcina sengithatha ngisho uhlanya ngoba even ngishindiya sengangathola ngishindiye luluhlanya mawuphuma ubheka ngapha eMkhomazi. So lento nezimbali zabela umziyo seyilungisa manje lento mangabe usebenza ngayo wena ngokubuka kwakho eqala ifika kuwena kukhona umthelelo yaba nawo mhlambe ebhizinisini lakho noma ithe isuka ibe nenkinga nje ngoba phela abanye bayafikela bathi kwake kwenzeka mhlawumbe into yanyakaza wawubona umehluko ukhona umehluko awubona ke wena kuyona lento? Ngangubona umehluko ngangubona kakhulu umuhle futhi nami ngajabula ngathi hayi impilo iyaqhubeka la nami sengithi ngizama ukusondeza abantu bakithi zihlobo zami okubhlungu kakhulu ke umuntu engangiqhelele naye kakhulu kwakumakoti wami okuyena ngazi kahle develop ngoba umakoti yena umuntu engifale ngihlale nginaye embedeni so ngangijabula makhona yena so ngaqala nganotice ukuthi awu yini makhona umakoti ngijabula naye ebusuku mangivuka ekseni sekunabantu kulesi sitolo eTuck Shop sekhona abantu sebenqonqoza ngisho kungakavulwa singakafika isikhathi sokuvula uma ehambile ngiba nenkinga ngoba manje nginalento ukuthi mina angikwazi ngivele ngisuke ngilale nanombani mase ngiyithola inkinga ukuthi ayikhona yini makhona umkami into iyasebenza maye ngekho ayisebenzi ngase ngagcina ngathatha izinyathelo ukuthi no ake ngisukume ngibuyele kumniniyo ngiyobona isikhathi umniniyo seyiveza ukuthi no wena nje okwakho ufanele njalo ucambalala njalo ufanele ngicambalale njalo ngosukufanele ngisebenza mina manje ngagcina sengibona lapho ukuthi ayikhona ngiyalimala ke manje. So now njengoba sekukanjena ke usumuntu ke manje osubona ngazi ukuthi vele lento zakhe ayisaqondile kahle kodwa umshini saqhubeka uyagaya lento ayidonsela amanzi ngomsayidi lapha abanye bagcina sebekusolela amacala rape and stuff. Sengisaba ngisho nokuphuma nokuhamba nje njengendlela engihamba ngayo bengijwayele ukuhamba ngayo sengiyasaba ngendlela ebengaziwa ngayo ukuthi ngumuntu owaziwayo kuloya muzi kwakurich kuwo umfana wakhulayo ngiqhubeka ngibamba ibhizinisi lasekhaya kodwa manje endlezwa ngayo ngoba sengihamba senginuka sekufanele ngishaya ukuthi mina ngihamba ngilala nawo wonke umuntu usevele kusolwe mina nobe engadlengulwanga sizovele kuthiwa yimi omdlengulile. So kuyona yonke le history le yalezi zinto abantu osebenza nabo baphephile kodwa esitolo ke angifuni ukukhuluma amanga abaphephile ngoba the rest abaningi baze bagcina sebeyeka umsebenzi bagcina sebengibalekela ngagcina sengisala nje ngedwa ngoba even shigenge yabesilise ngangibaqashile bagcina nabo sebengasakwazi ukusebenza ngoba ngize ngichaze ngithi even izingane zami zamantombazana bese ngisaba nokuyilanda wabe sengibothi besithi mayifikile ngibona ngizogcina sengibamba zona manje. Ngenza kwethu kukhona ezinye izinto esithi masixoxa mhlawumbe kube ngazi ukuthi zihabanyana noma mhlawumbe eziletha nje ingxoxo engaziwa kodwa ke masikhuluma kanje kukhona ubuka ukuthula ukubuka ukuthi lokhu kwenzeka kanjani lokhu kuma kanjani kodwa ke sinemibuzo eminingi yayo engaphendulwa umuntu osuke understanda kangcono wenganza kwethu uma ngabe kuthiwa umuntu uyaphakama uphakamela ekwenzeni into sekufanele kubandakanye kucansi ngingabandakanya into ebucayi kanje into ejulukisa kanje nibandakanye nje etheni ufuna aphakame ngayo angiyazi mina lento webhuti manje tshela mina ke kuyona yonke lento le yadiyenzeka kuwe
bapha abafowenu nosisi bakho nabanye abantu ihlobo nje kuyaxoxeka nazo. Abafowethu ngagcina abanye sesiqhelelene nabo ngenxa yokuthi ngasuke mina ngamisa ikhanda ngokuthi yimi omdala. Ngithi mina hayi into esindlela esisophila ngayo la ekhaya ufuna ukuhambisana nami sizokwenza lo mgomo ongafuni hayi angizukumnaka empilweni angizukuphila naye. So bagcina abanye sebeduba ikhaya amantombazana akithi hambo eGibhitela ehlala namadoda abo mina ngagcina sengisele ekhaya sengisala nalo makoti wami inkinga ke sebenza kude eGoli umsebenzi wami phoqa ukuthi bese eGoli inkinga ingane zami asefayile efika ikhona ukufika ngigcine sengihlala mina negenge lengilekelela ngoba khona abaklinayo khona abasilimela engadini gcina sengihleli nabo uyabona kodwa ukuthi nabo sekukhona lokukusolo ukuthi hayi khona okusana okunganuki kahle bazama indlela zokuphuma bayabothi ngoba manje wayibona babona abasaphephile. So njengamanje ke ukhala ngokuthi induku yakhe iminomphela mfowethu angazi fayile ngenze njani ngiyazikela amadoda la ngaphandle afuna umvusankunzi ngoba induku zabayivuka ngikhala ngokuthi ufuna kwenza njani niwe. Mina mfethu kwami nje kube kuyami ngabe iyawa nje kakuthayisayo ayisavuki ngoba cha senganele sengikhathele ngizofa ngibula ngifa ngayo. Untazinga kakhulu emhlabeni. Sengi-right oba nengane nginazo enough manje ukuthi njalo nje fanele ngihlale ngigibele ihashi njalo ngigibele ihashi ngisho isidingo singekho hayi sengikhathela ngisazi. Ngokwakho ngumvusankunzi usequ wena. Ngokwami nje mina lento iphila kimi egazini manje ngendlela ekufanele manje ngabe kuthiwa ngiyayicontrol ikwazi ukuthi ime ngoba ukuphuma kwelanga ziyakhala phuma nje kwelanga ziyakhala. Shothi umvusankunzi Mthembu. Mfowethu vele siyibeke kanjalo. Uhlekwa noma kufike kazakuthi kodwa ke phela asithini sathi abantu abaHolanda kodwa ke ngifuna ukuthola la ukuthi wonke umuntu ufika vela unomuntu osuke emotivate ukuthi ayokwenza lonto. Bakhona abantu mhlawumbe abakuthumela ukuthi hamba noma mhlawumbe wayezwa ngabo ukuthi fanele uthatha lento bona bakayithatha banjani makuthi nabo bayithatha. Kahle nje bangakutshela iqiniso ukuzwa nje ukuthola abantu lapha ama social media ngoba into eyingozi kakhulu lento ama social media ukuthola nokubuka ukuthi awunakuthiwa nangomuntu osizayo uqhubeke nawe uthi ake ngilandelele uze ufike ugcina usufika kuye ufike usumchaza ethi cha nansi into engiyifunayo bathatha inkinga bebe ngisalikhuluma iqiniso baba ukuthi ngempela lento ukuzisebenza yenza kanje kuphela novela kutshela hayi thatha lokhu ufuzwa no2 uzofika ubone umphumela. Uyabona kanti in the end egcineni akasho ukuthi makukhona abantu oqhelana noma izinto oqhelana nazo kuzohambe besiyashayisa kanti sekufanele kubuyele izinto obukade uqhelana nazo mhlawumbe ukuthi uyayibalekela. Ngiyakuzwa mfethu nganza kwethu angazi kodwa ke okubalekile ukuthi thina sinethulelo udaba njengoba lunjalo bese kuba kini ukuthi manje lihlaziya nelichaza luba njani ubhuti la uzela ukhala ngokuthi wayilanda lento kodwa ke iqinisa kakhulu endabeni ukuthi ufuna benocansi phakathi njengamanje ucansi lakhe alumsebenzeli ngoba liqoba kwasana usesaba ngisho kuba seduze kweingane ushilo ukuthi ngoba sithanda kakhulu nokumahaka okusho ukuthi singake sibheke kube laphi bendabuko ukuthi lezi zinto abayinikeza abantu ayigcine bayiholela ekutheni abantu bagcina sebandakanye ekutheni bathola amacala okudlwengula nokunye kugcina sekwenza izwe lethu libonakala njengezwe labantu abadlwengulayo nabantu abangakwazi ukumukela into yokuthi umuntu wesifazane cha afuna yena kwenzeke manje ngoba mangibuka isituation kababa into efana kanjalo nje. So asazi ukuthi mhlawumbe lolu dawa masexoxa nani nalo lisayithebeni asininikeza sizwe ukuthi ngabe niphawula ngithini. Sale kahle. Is the Black Life TV